Akasekho emhlabeni umsakazi wodumo kuKhozi FM uMandla Njenje Magwaza. Angiqale ngobingelele ngikwamukelela i-channel eMaSwedi Media Production. Mangabe uqala ukufika gcwala isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Kanza kwethu udaba engize ngalo njengamanje luthi akasekho emhlabeni wayengumsakazi woKhozi FM uMandla Njenje Magwaza oshone ngomgqibelo izolo mhla ka-24 January 2026 esesibhedlela emva kokugula. Lolu daba silithola ngephephandaba Isolezwe eliveza ukuthi ngemithombo yalo uNjinji webuyaziwe ngoNjinji wami akasekho emhlabeni, nokuyinto eqinisekiswe umndeni wakhe ngokuthi-ke ukhiphe istatement. Kulesi statement kubhalwa ukuthi umndeni wakwaMagwaza uphatheke kabi ngokudlula emhlabeni kwindodana yawo ubhuti, ubaba, umyeni nelungu lomndeni uMandla Njenje Magwaza owazalwa ngoDisemba 8 ngonyaka ka-1984. Benezelela ngokuthi umndeni uphatheke kabi ngalokho futhi ucela isikhathi sokuthi-ke ube wodwa esithe. Nokho-ke uyakubonga ukwesekwa nemilayezo ewuthobayo ovela-ke kubantu. Imininingwane mayelana nezinhlelo zenkonzo yesikhumbuzo kanye nomngcwabo kuzomenyezelwa ngokuhamba kwesikhathi. uMagwaza-ke udlule emhlabeni nje ulandela abanye bozakwabo abekade-ke sebenza nabo emsakazweni uKhozi FM. Omunye wabo nje uMartin Gqubu owadlula emhlabeni ngonyaka ka-2025 ngoJulayi, bese kuba-ke uZanele Mbokazi owayekade eganele kaNkambule, naye-ke futhi wadlula ngonyaka ka-2024 ngo-August emva-ke kokuhlaselwa isifo se-lung cancer. Khona manjalo futhi ngonyaka ka-2023 kwakade kedlule emhlabeni u-Ivan Sihlophe. Nkanza kwethu zibuhlungu kakhulu izindaba ezilandela lo msakazo, kanye-ke nabantu abawuthandayo kanye-ke nabasebenzi bawo, njengoba-ke unyaka nonyaka nje selokhu-ke kuba khona iqhawe edlula emhlabeni. Namhlanje-ke kuyisonto kumhla ka-25 January 2026, sithi-ke sengathi ungalala ngokuthula Mandla mfoka Magwaza, uyibekile into kwebandla. Nkanza kwethu ngiyabonga.